Thandeka, sengimtholile uSgora. Sengimtholile uSgora. USgora ngaphinda kuhluphe. Thokozani. Bengicelela kwami ukuthi ngikhulumele naye. Awu Thandeka, uyangiphoxa. BengisemaParis. Thokozani. Ngingacela ukuthi uye kuSgora. Okwesibili, ngicela ukuthi uye kuSambulo. Ngimfuni mina umfana wesitabane. Awu Thandeka, uyangiphoxa. Ngingazeleli ukuthi uzongiphoxa la. USgora ngimtshelile. Thokozani. Ngizophinde ngibuze futhi ukuthi ucele uba uthembe uSgora. Njani mina mawukhala? Uhlangana futhi mina ngiyakhala. Bengicelile yini ukuthi uye kuSgora. Wangiphaphela ngifuni mina umfana wesitabane. Hayi, yena angimazi kodwa uThandeka ngiyamazi wasekhaya. Hawu bafo awubugebengu uThandeka. Yebo baba, ubugebengu. Hayi ndoda, hayi ndoda, ayishiwo leyo nto. Awusho ngathi uphindisela amazwi akho esiswini. Yazi sahlangana eThekwini. Athole ngabe ngiyakhuluma manje. Yo, ngatata kwayi ngiyakutshela nje ngithi myeke. Engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami. Hawu. Ethokozani. Ethokozani uyabizwa ekhaya. Lokhu busy namantombazane lapho. Ey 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 isicefe. Yini ungibizelani? Ubonga ngisabhizi noThandeka la. Hawu yawe Sambulo, waza phezulu ngifundisa ukucula. Angithi ngibhizi nalo qaba wakini la. Oh, yawe Thandeka. Bengisathunywe kuThokozani ukuthi akayogeza. Kade ugezile, uzoleva indaba ugezile, kodwa ngiyawuzwa umlomo wakho uyanuka. Akulungile. Lungile Thandeka. Hey baba, shesha shesha shesha. Amanzi akho ayabila lapha ekhaya. Hamba ndoda, hamba ndoda, hamba ndoda. Usho ngethoyilethi le nto baba. Usalelani wena? Nangusambulo, nangusabzini. Angizozongifundisa ukuculayo mnganami. Oh. Singaze sifike lapho. Ngiyathandana yini nobhuti wami? Kahle kahle Sambulo angazi ukuthi zishaphi ngobhuti wakho, kodwa mina ngimthanda. Ubhekisise kahle mina Sambulo. Uyangibona? Mina ngiphathe ingqakangqaka ethi uSgora. Insizwa. Azini mo, ungiphelezela ngimgokoze ngimdude lona. Intwana encane nje leya nawe bona imeyini uThandeka. Hayibo. Sambulo nje leya. Ngoba nje ngithi ngijwayele ukumbona esontweni kuphela. Wena nesonto. Lesi sonto enkulu madoda. Ya mfethu, sengabo Father God manje, sengayeka imikhuba emibi. Hey Jesus Father God, nasu Jesus umncane. Ya mfethu izinto zakhona, kodwa azini asihambeni. Thandeka, ngikubuza umbuzo owodwa. Uyathandana yini nobhuti wami? Ngoba ekhaya abafuni sibe ney'ntombi. Please Thandeka. Ya, ngize ngikubambe. Iyona into enyenze emini le. Liphi ibhakede? Nawa umlahla ibhakede. Kumele ngidlule sisakho bani? Ih, wavele wangibhora nobubi. Wena sitabani sasekhaya, hamba ekhaya. Hawu. Angisahleli nodwa ababili la. Ah, insizwa, uyinsizwa wena usuqeda ukubiza intombazane manje. Sahlangana eThekwini. Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe. Kumele ngishaya bani phasi kwenu? Yazi sahlangana eThekwini naye. Athole ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho Shaya uzobona. Ngizomemeza kanye kuqhamuka umuntu manje la. Skora! Biza indoda yakho, ngimtshela umama wase-Sunday school ukuthi wenzani. Ah, ibhemile manje. Uphi usigora wakho? Umakoti ungowethu siyavuma, ungowethu ngempela siyavuma, uthi helele, helele siyavuma. Ubani makoti bazo sobabili? I pull up with that bag full of shillings. My homies gonna stick it on the ceiling. Mina ngitabane eziwu-two. Khulukazi wena wasekhaya. Sonibamba nobabili. Kakhulukazi wena Sandel. Hedeni. Yes sis. Yazi ngisambule, asibaye lapha, sihambe emakhaya. Cela ufundise uculaka. Umakoti ungowethu siyavuma, ungowethu ngempela siya. Hlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Ale, ya. Yazi sahlangana eThekwini. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Yawusho Thandeka, ngizobe ukumemezelana. Ngikuzwile ungimemeza. Noma ukuphi, ngizamile ukumemeza, kodwa angikwazi ukuthi ngikuphi awusabelanga. Sorry Thandeka, ngikuzwile ukumemeza. Inkinga uma bengafuni ngiphume. Awu, sekunjalo manje. Okay. Ungathathi ngaleyo ndlela Thandeka. But namhlanje ngikhona the whole day nginawe nje. Yebo, izolo bengingedwa, namhlanje usufuna ukuba nami. Izolo kade ngihlukumezwa abanye abafana, kodwa namhlanje usufuna ngibe nawe. Phela Thandeka sixabane. Ngiyasho nje izolo uma bengafuni ngiphume. Manje bekumele ngiqophisane noma Shuthi uzojola naye kuma wakho. Ngiyasho nje Thandeka, angifuni sixabane. Manje ngenze njani mina? Uthi uma bengivalela. Phisane noma Ukuthi wena Sgora, bengikudinga, ngingakudingi, bafuna. Ani, mina ngilokhu ngiphinda into eyodwa. Hey baba, lezi imfanelo zami. Kombe wena ubani vele? Lalela-ke ndoda, mina ngubhuti Sgora, ngithunywe uyena sengizolanda iy'mfanelo zakhe. La wendoda. Ufike wathi imfanelo zakho. Manje sebenza Sgora. Utshela uSgora aze la kumina. Mina ngimsaplayela usisi wami, yena angisaplayele into zakhe. Ke ngizomtshela, vele nami ngijaha ukuya lapha ekerke. Ayisalusi. Kamnandi boy. Wewe ndoda, nandi kanyamba kaSkora, manje senzenjani? Siyabaleka noma siyama? Hey, ndoda, sibalekela. Hey hey, wozani la. Eh ndoda, ngathi ibhemile manje, kodwa asami sekuyena simuzwe ukuthi uthini. Yini bafana, ningitshele kahle, ubhula lo bhuti wami. Hey, thina sasikolweni and futhi uba ubhuti wakho. La mfana nenza ba uthalala nina. Eh? Wozani la sami. Mina bhuti uzongithethisa, uzongithethisa, uzongithatha otherwise. Lalela-ke, yabo le language uzoyigcina esiswini ngoba khona ukusina kukujeqeza. Skor, nawe ngithatha upholo lwakho Skor, nawe ngithatha upholo lwakho. Yabo wena kushuthi kancane sikubhankazi. Bona Thuli, uthi sisemugcinenda, ngeke vele sibambe kanje. Thula wena. Wena sithule, sithule saba kanje. Lana nenkulumo, nibona ukuthi uhleli nomkami lana ngiphazamisa. Ngisho ukuthi le ndawo soyixoxa kusasa. Yazi sahlangana eThekwini naye. Lala, angena unkosikazi wakho mina. Unkosikazi wakho ngishiye ethoyilethi. Futhi mina ngicela uhambe ngishiye nendaba zenu. Yabona into esenenzile, zokhokha noba 3 upholweni wami niyeza. Sambeni, sambeni. Sambeni wozani. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona masukini ma. Wona ethozana uSgora, ubhizi uxoxa nabangani bakhe lapha. Uxoxa ngokuthi ufuna ukungenza umakoti lapha kubo. Mina ngifuna ukuba umakoti wakhe, ngifuna ukuba single mina. Uma ncane Thandeka, izolo bengasiwena lo ukuthi ungiphoxa ukuthi ngihambe ngiyogeza. Hawu Thokozani, ngithi mina ngiyakutshena ngoba umngane wami. Oh, izolo akusiwena lo kade ungiphoxa ukuthi angiyeke ukukhuluma indaba zakho noSigora. Thokozani, ngiyaxolisa ukuthi izolo ngikuphoxile. Ukuthi ngivele ngathathwa nge-anger, ngiyaxolisa. Yazini, sekho isikhathi sokuthi sikuxolele. Hawu Thokozani, ngiyaxolisa. Eh, kusenami. Engifisa ukusho kuwe sisi ngikinamba ukuze ngifone emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngifuna ukufona emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone emasukini ma bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone I need a change. Give me those change.